bathukhumala umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi nesizulu. Usenkingeni umculo kaMaskandi okusola inyanga emthwasisayo ukuthi simphendule iyamenza umkhovu wayo. Ngaza kwethu ake nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili inkezo. Kanti ke mina uveza ngintuthu ngakhumalo bathi elasibona ama-comment. Mawuthi mhlawumbe usemoshala ekhaya ngizocela ukuthi wenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke. Umculo kaMaskandi okusola inyanga emthwasisayo ukuthi simphendule umkhovu kuthiwa usenkingeni lapha kuthiwa uselaxeze ngisho nomndeni wakhe wakhetha ukuhlala nenyanga. Abezindaba batshelwa ngomthombo wabo ongashaya eceleni lapha nokuthi umculo kaMaskandi usenzwa ngcobo waziwa likaMasoka novalo emculweni usephenduka umkhovu wenyanga. Selokhu ahamba ngoDisemba ngonyaka odlule lapha nathi othiwa senyanga neNew Germany ePantown. Ufeyule inyanga washintshela umndeni wakhe njengoba ngasafuna umuntu womndeni kodwa uthanda inyanga kuphela. Emzini ewenyanga uhlala ephithizela esebenza usedele ngisho unkosikazi kanjalo futhi nengane yakhe walahla ngisho nomsebenzi akade usebenza lapha nokushayisa amakhala ukuthi usekhuluma nezinto engathi umuntu ophinde futhi alahlekelwe umqondo. Emzini wakhe osebonela lapha sokuhlala abantu abangaziwa kuthiwa bafake uyena ugobela wakhe kusho lapha nomthombo ukuthinta unkosikazi wakhe nkosazane Andile Ngcobo uthi akasazi ukuthi yini okumele ayenze ukubuyisa umyeni wakhe lapha. Nechaza uthe esake waye inyanga impela ikhathi eziningana lapha ethwasa khona inyanga ifika inqabe ngisho ukumngenisa ngaphakathi ekhuluma naye sesangweni lapha emtshela ukuthi kumele ebhukhe ukuze azokwazi ukuthi angene. Kwesinye isikhathi ibiza yena umyeni wakhe lapha ukuthi azokhuluma naye afika amxoxe amtshela ukuthi uhlangane nobaba bafuna lapha ukuthi ambulale. Njengomuntu asehlale naye isikhathi eside impela kuyazwakala ukuthi kukhona okungahambi kahle kuyena emqondeni ngendlela aseyiyona. Emzini wenyanga usephenduka isisebenzi sakhona usho unkosazane Ngcobo lapha uthe kubhlungu ukuthi ngisho nasemsebenzini ewabo lapha nosebonela ukhishiwe kuwona ngabantu angabazi lapha abamtshela ukuthi bangamathwasa enyanga amthwasisa uMasoka novalo lapha. Uthe bangena ngenkani emzini wabo lapha nabahlala khona bathi inyanga yabethema bahlale khona kuyimanje ubuyele kubo ngoba uyasaba ukuhlala nabantu angabazi abafaka emzini wakhe ngenkani. Omunye umculo kaMaskandi umbuzela Mkhize onenkampani beqopha ngaphansi kwayo uMasoka novalo uthe bakhathazekile ngalomculo noveza ukuthi akukho abangakuzamile impela ukuthi umculi abuye enyangeni kodwa okucacayo ukuthi kwayena sengathi akasazi nokuthi ungubani. Abelaphi bendabuko bathe indlela okwenzeka ngayo kulomculo kukhomba ukuthi uthwetshelwe lapho uzabo wakhe ubhaka umfo kanzama uthe inkinga uma ngashona lomculo uzoba idlozi eliyingozi emndenini wakhe. Wathi kumele balusukumele impela udaba lakhe saphila ngoba ngeke akuveze kwabezindaba okumele umndeni ukwenza ngoba uzobe enika inyanga umthwebulile amaqhinga. Uthe kodwa angakhuluma nomndeni eceleni enye inyanga ukhumbulana uDr Mabalengwe Ntombela uthe sekumele kuhlangana isigungu sabelaphi imbendabuko nayo inyanga esiphendulele umculo omkhovu. Uthe alikho idlozi lenza umuntu ahlupheke ebesathwasa kodwa kusuke kuyimkhuba nje inyanga evuna ukusebenza ngamandla lowo muntu amthwasisayo. Imizamo yokuthola uMasoka novala iphumelelanga njengoba ucingo lwakhe belokhu luvaliwe lapha nenamba iyenyanga igcine ingatholakalanga. Bafethu izona ndaba esiniphathela zona namhlanje kwesisenkezi mhlamba na engakuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba. Hlala lapha na comment section sidingide le ndaba. Ngaza kwethu ungakhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Nibe nosumnandi ngiyithanda.